insuku seziya ngasekupheleni. Bengifisa ukuthi mhlambe besina 4 weeks because isikhathi ngeke ngilibambe leli tende isikhathi esingango 4 weeks. Uma lifishane liba 3 weeks ngoba kuningi okumele sikufundile. Amen. Kodwa ke uhlelo lwami engqondweni yami lithanda ukushintsha namhlanje ngoba kunalento engifuna kuyicover ebalulekile before ithendeliwe. Amen. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokuzalwa ngamanzi. Ngifuna ukukhuluma ngokuzalwa ngani? Ngamanzi. Imvamisa ngiqale ngokukhuluma ngokuzalwa ngomoya before ngikhuluma ngokuzalwa ngamanzi. But namhlanje ngizawukhuluma ngokuzalwa ngamanzi. Bafunda incwadi kaJohane isahluko sesithathu ivesi ingeka 1 to 2 and 5. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi nguNikodimi igama lakhe isikhulu sabaJuda. Lo ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. Ake sivala amehlo. Jehova ngiqalile ukukhuluma endlebeni zabantwana bakho ngendlela ekhethekile. Khuluma ezinhlizweni zethu nasemqondweni yethu kube ukusindiswa ngoJesu Kristu Inkosi. Selula isandla sakho uthinte izicubu zobuchopho bami. Ngikhulumela ilizwi lakho ngihlala sekhaya ezulwini manje naphakade. Amen. Lapha abantwana bakaThixo sibona indoda. Amen. Le ndoda yayilangazelela ukubona uJesu Kristu. But yayingafuni ukubona uJesu Kristu ibonwa ngabanye abantu. Le ndoda kwakuyisikhulu sabaJuda. YayingumFarisi. Ihlonishwa uma kuyiwa emibhalweni senami na. Yayiseqenjini elalihlonishwa kakhulu uma kuyiwa emibhalweni elibizwa kuthiwa yiSanhedrin. Le ndoda iza kuJesu Kristu ebusuku. And mayihamba iza kuJesu Kristu. Ihamba ibheka ukuthi akekho yini oyibonayo lisenami nami. Akekho yini oyibonayo. Ngoba yayesa izinto ezishumayele kumaJuda ngalo Jesu Kristu. Yayesa ukuthi bazothi abenkolo obuJuda kanti nawe uyaya kulomuntu na. Nsenamba salwa. Sonke yathubeleza yayingumFarisi. Sonke siyabazi ubudlelwane masifunda iBhayibheli phakathi kaJesu nabaFarisi nababhali nabaSadusi nabapriest. Anjalo na. Uma ifika kuJesu ebusuku ingabonwa umuntu ifike ithi Rabi. Yayingeke le ndoda isebenzise leli gama elithi Rabi phambi kwabantu. Uma ithi Rabi lento ichaza ukuthi yayi acknowledge noma yayivuma ukuba uJesu Kristu ungumfundisi unguthisha. Senamba salwana. Okuyinto eyayiphika phambi kwabantu neyayifundisa futhi. Kunamagama angicasulayo ashiwe le ndoda. Amen. Emveni basethi Rabi uthi siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. Ngicela ukaphisise lamagama. Ithi le ndoda mayifika kuJesu Kristu ayisho ukuthi ngiyazi. YayingumFarisi. Nisekhona bazalwane. Ihlobene nabapriest senami nawo. Ihlobene nababhali nabaSadusi senami nawo. ingumSanhedrin senami nawo. Uma ifika kuJesu Kristu ithi siyazi ayisho ukuthi ngiyazi. Amen. Ithi siyazi gama yamagama izibala yona nabapriest senami nawo. Izibala yona nobani nabapriest kanye nabafa laba ababeshumayela kumaJuda nisekhona lapha nawo ukuthi uJesu Kristu asiyena uMesiya. Akuyona indodana kaNkulunkulu. Akusiyena umsindisi. Kodwa ngasese uzovuma kuJesu Kristu. Uthi
nakuba siqamba amanga ebantwini sithi uyena umsindisi kodwa uma sisodwa ngasese siyavumelana ukuthi wena uyindodana kaNkulunkulu wena ungumsindisi wena ungumesiya lento akayisho kuJesu Kristu yayingeke ibasindise abaJuda lisenami na ngoba abayiswanga babezwe okunye kuqhamuka emlonyeni walendoda ethi ukuthi uJesu akasiyena umsindisi akasiyena umesiya iqiniso engilishumele kuleli thende efaka nesabatha likaNkulunkulu alaziwa mina kuphela nalabefundisi bememe phambili laziwa wonke umfundisi ohambile wofunda itheology akukhathaleka lo mfundisi ukhonzisa kuliphi ibandla noma kuthiwa lo bandla akakulona likhonza ngesonto but lamaqiniso engintshele wona bonke abefundisi abahambile bofundela ufundisi bayawazi ngoba kuma-universities nakuma-seminars kusetshenziswa istandard esifanayo awukwazi ukufundela ufundisi wenze itheology kodwa ufinyelele ekutheni isabatha lingesonto ngeke uyithole leyo nto senami no so-ke bonke abefundisi angikhulumi ngabefundisi othi eseteswini umuze ethi usenami na abesethu nesithunya senami bazalwane angikhulumi ngomfundisi ukuthi makushona uyise ehola ibandla woza uzohola ibandla uyihlusefile athathwe lapha kade ephuzela utshwala kepha ngikhuluma ngabefundisi bamanye amabandla akhonza even nangesonto abahambile boqeqeshela ufundisi lamaqiniso engiwashumele kunina bayawazi senami na ngoba iyodwa indlela esetshenziswayo yokutolika iBhayibheli leyo ndlela ibaholela eqinisweni elifana naleli engishumele kinina kuze kube namhlanje ngenxa yabantu abanjengabo Nicodemus isizwe sakwaJuda asimamukele uJesu Kristu mangakanani amaJuda azobhujiswa ngoba bakhohliswa abantu ababazi ukuthi uJesu ungumsindisi behola uJesu azawubethelwa esiphambanweni senami na babazi bababethela bani uJesu Kristu abambulalanga ngoba wayehlambalaza baqamba amanga bathi siyambulala ngoba uyahlamba uthi indodana kabani no babazi ba uJesu indodana kaNkulunkulu umesiya umsindisi senami na bambulala ngoba ngesikhathi uJesu elapha emhlabeni they became unpopular uJesu waduma ngaphezulu kwabo base beba nomona bebona bayalahlekelwa base beqala bediscredita uJesu Kristu so uthi uNicodemus ngasese nakuba sibakhohlisa abaJuda sithi wena uyena umesiya kodwa thina nabaphristi nabaSaddusi nababhalisi yazi ukuthi ungumsindisi bashumayela befundisi bangakanani abantu abazabhubha silazile iqiniso ngapha sangashumela njengoba linjalo usenami na nasakhona basalana uJesu Kristu wayesemphendula wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu ngiqinisile ithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kabani lokhu oyikona Nicodemus wangcela ebeleni likanyongo wakufunda kihlo wakhuliswa ngakho nisenami na lenkolo uyifunde kini wayincela kini amen but Nicodemus ukuze ube khona embusweni udinga ukuzalwa kabusha senamba zalana udinga ukuzalwa ngabane
abanye bazalwa emakhaya kubo kukhonzwa ngosuku lokuqala lweviki isonto. Amen. Okwenzayo ilokho owakhuliswa usenama kana bakathi ukukhonza amadlozi wakhuliswa intambo esesiqeni wakhuliswa amakhandlela wakhuliswa izigubhu wakhuliswa isenami no. But mawufuna ukungena embusweni udinga ukuzalwa kabusha. Udinga ukuzalwa kanjani? Ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Bantwana bakaThixo wawasho uJesu lamazwi emveni esethe uma umuntu engazalwa kabusha angengene embusweni kabani. Wathi Nikodima ngazalwa kanjani kabusha na? Ngiyabuyela esini sikamama ngizalwe na? uJesu esethi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Amen. Kunentshumayelo engiyithandayo ecacisa ukuzalwa ngomoya. Sengayetha isigama isihloko sayo sithi Abadas machine. Senami na? Mhlawumbe ngizakuyishumela le ntshumayelo before sihlukane lapha. Amen. Ngisekhona lapha na. But namhlanje ngivumeleni ngikhuluma ngokuzalwa ngani? Ngamanzi. Ngicela lesisi. Uma umuntu engazalwa ngamanzi angengene embusweni kaBaba. Uma uJesu Kristu ekhuluma ngokuzalwa ngamanzi, ukhuluma ngokubhaphathizwa. Senami no? Uthi bafundi bakhe hambani nenze izizwe zonke abafundi. Amen. Nibafundise ukugcina konke enginiyala. Nibabhaphathise egameni likaBaba nelani nelikamoya onjalo nelikamoya oyingcwele. Ukubhaphathisa abantwana bakaNkulunkulu kusho ukufaka into ngaphansi kwamanzi. Senami no? Into mayifake ngaphansi kwamanzi yasithela emanzini uyiphapha. Mawusoke izingubo asifaka ngaphansi kwamanzi usiphapha. Igama elithi bhaphathisa lisho ukuthi faka ngaphansi kwane. Akazoma leswa yini? Leswa? Woza lapha mntotakazi. Woza lapha. Noma uba woza no. Asoke. Mana lapha. Umfana noma intombazane le. Uma khula ngentombazane khula ngento enjani? Ngisenami khula ngento enjani? Yini le? Intomba. Ungasho ukuthi umfana lo. Uyini wena? Hamba ke intombazane ngisenami na. Sikanjalo ke negama elithi bhaphathisa alikwazi kuba yenye into. Lisho ukufaka ngaphansi kwamanzi. Senamba salwa. Uma into ingafakwanga ngaphansi kwamanzi ayibhashathiswanga. By the way, uma ethi uJesu Kristu umuntu kumele ukuzalwa ngamanzi. Lo nkonzo ichaza nanokuthi kumele yenzeke njengoba uJesu ebekile bangayenzeke ngayo. Awukwazi ukuyenza ngenye indlela. Amen. Ngoba uma uzokhonza uNkulunkulu ngendlela ethandwa wena, uNkulunkulu angeke ukwamukela ukukhonza. uAbela weza ezokhonza abantu. Wayephethe imvana angjani? Kwakusho ubani ukuthi mazongikhonza uboza nemvana? NoKayini weza ezokhonza abantu. Ephethe izinto ezivune engadini yakhe. Senami na? Wethe uNkulunkulu ukhonzwa kanjani? Sebubekile umnikelo kuma altare awo. Umlilo vele uNkulunkulu washisa umnikelo kaBaba. Okwachaza ukuthi Abela ngiyawamukela umnikelo. Ngakho uNkulunkulu akakamukeli ukukhonzwa ngendlela ongesiyona yakhe. Kumele kube indlela kaNkulunkulu noma ungamkhonzi at all. Ngisakhona lapha na? Ngisenamba salana. Engathi ngisekho lapha. Basifunda uJohane 3:23. Naye uJohane wayebhaphathisa eInoni eduze neSalim ngokuba amanzi ayemaningi lapho
beza babhabhadisa webhabhadisa emfuleni ini iJordani senamba salwa esigodini sase Inoni eduze neSalimi ngoba amanzi ayenjani sena ngathi ngiyambona uJohana umbhabhatisi ehambe ephethe udondolo elokhu efaka emfuleni ukuthi udondolo shona kangakanani ngoba wefuna ukwenza show ukuthi memqinisa umuntu naba mude kangakanani uyamqinisa abe ngaphansi kwami angizwa bazalwa ake sithi ukubhabhadisa ukuchela umuntu ngamanzi ekhanda sena mina wengeke nabaqede abantu abangu-1000 ngosuku ifamazi ayegcina emadoleni alokhu edamane goba nje bese yamchela wengeke abaqede wengabaqeda nisena wengalayisha ngisho amanzi endi shina damane bachela nisena mina bathi ngoba ucela umuntu ngamanzi ekhanda asikhona ukubhabhadisa wafuna emfuleni iJordani lapho amanzi ayemaningi lapho ezokwazi ukuthi meqinisa indoda yenzeni meqinisa umfazi yenzeni meqinisa intombi yenzeni ngoba kumele kube indlela kabantu kaNkulunkulu uma ngeyona indlela kaNkulunkulu iyekela you're wasting your time senami now wabhabhadisa eInoni eduze neSalimi ngokuba amanzi ayemaningi lapho beza babhabhadiswa senami na noJesu naye wenzani bazalwane kuverse 13 kuMathewu 3 verse 13 and 16 khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhabhadiswa nguye uJesu Kristu akasitsheli bangasenze into enabese ngayimudeli esesitshelile uthi angeke siubone umbuso wezulu singazalwanga ngamanzi wasivezela ukuthi umuntu uzalwa kanjani ngamanzi senami no khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhabhadiswa nguye uJesu esebhabhadisiwe wakhuphuka masinyane emanzini wakhuphuka masinyane kopheli lento ichathwe ngaphansi kwani wengaphansi kwani wakhuphuka I wonder uJohane wamemeza wathini ebhabhadisa uJesu Kristu because kithina uthe nibabhabhadise egameni kaYise nelendodana likaMonjana yacabanga ukuthi wathi yakubhabhadisa egameni likaYise nelakho nelikaMoyingcwele senamba salwa wayesemqinisa ngoba ukubhabhadisa ukwenzane ukuqinisa kuphela amnizwa bazalwane amen ukuqinisa kuphela akubalulekile ukuthi ubhajadiswe emfuleni iJordani umbhajadiswe kumuphi umfula noma ubhabhadiswe kuyiphula as long umzimba uqinile senamba bazalwane amen hamba nami uMarko 16 verse 15 to 16 wayesethi kubo hambani niyezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa kepha ongakholwayo uyakulahlwa namhlanje ngikhuluma ngombhabhadiso kunina amen ngoba mkale ngashumela ivangeli kunina nisenami no nilikholiwe ivangeli amen uthi umfundisi umayile ngingekho ngisolundi ngesabatha esuka kulona efakazelwa abanye abazalwane uthi babe inqwaba abafika bezogcina usuku lwesabatha ngcwele for the first time ngisenama bazalwane lethi iBhayibheli akholwayo othi oseshunyaziyo bese yakholwa kumele abhabha amizwa bazalwane amizwa bazalwane bangaka bayikholwayo lento eseBhayibhelini nebonzanda zawo amen okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa ongakholwayo uyakulahlwa nisenamba bazalwane nisekhona lapha nami wayesethi kubo hambani nishumayele ezweni lonke ivangeli kukho konke okudali nishumeze izangoma
ishumele yonke uhlobo lomuntu okhona emhlabeni okholwayo ababa bakhona bakholwayo endlini emboni izandla zabo izandla zabakholwayo amen ithende lonke liyakholwa amen nisekhona pha bazalwane nisenami ngicela nivume mathi nisenami sometimes ngiyacimeza mangishumela amen angifuni lokhu ngishumela kanti angisekho lethendeni amen Izenzo 8 verse 36 to 38 kwathi besahamba endleleni bafika emanzini umthelo wayesethi bheka nanka amanzi kwalani ukuba ngibhaphathiswe uPhilip wathi uma ukholwa ngenhliziyo yakho yonke kungenziwa waphendula wathi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu icela nazi qala ukuthi before abhajadiswe umthenwa wayekade efunda incwadi kaIsaya ekhuluma ngoJesu engayiqondisisi umoya oyingcwele wadirector uPhilip lapho umthenwa wayenga uPhilip wayeseyamfundisa ini emveni ethe umthenwa ngiyazama ukufunda kodwa ngiqondi wayeseqala uPhilip wamfa uthe umthenwa uma eseqonda mabefika ngasemanzini wathi nanka amanzi kwalani bangibhajadise amen this time wayeseqonda nisenami na bakhona phakathi kwenu abafike lithende from day 1 bengaqondi manje sebeyaqonda nisenami na sebenjani sebeyaqonda and sebeyakholwa ilizwi kaNkulunkulu amen and uthi Jesu Kristu okholwayo oseqonda makabhajadiswe nisakhona lapha nami enye into efuna niyibone kulamavesi bazalwane lethi iBhayibheli okholwayo abhaja ibandla laseRoman Catholic Church ilona elafika nokuchelwa kwabantwana emakhanda twababhaja ake sithi ukuchela ngempela bokubhajadiswa abangesikhona kungamanga nisenami na umntwana uyakwazi ukukholwa useyaqonda umntwana ngelizwi kaNkulunkulu abantwana ababhajadiswa bayabu noJesu wabu siswa walethwa ethempelini ikhehla uSimeyoni lambamba lamgona lasethi inkosi sale somukisa inceke yakho ngokuthula amen wabu abantwana bayabusiswa ababhaja kumele umuntu aguquke ezoneni zakhe akholwe kuJesu Kristu bese yabhaja nisenami na and ubhabhadisa ufaka ngaphansi kwani akusikhona ukuchela umuntu ngamanzi zathi umuntu oqala owachelwa ngamanzi ekhanda ekhohliswa ibandla laseRoma ethi uyabhajadiswa kwakuConstantine the Great nisenami na othi umlando womKristu ngancane omhedeni kuphi ngancane nisenami na niyakhumbula ukuthi uKristu wamukela kanjani wathi ohlasela izitha zakhe elele egumbini lakho kanye ethendeni lakhe waphupha umfanekiso wesiphambano wezwa amazwi athi ngalolu phawu uyonqoba izitha kusukela lapho waqala watshekela ngasenkolweni yani yobuKristu senami na bathwa ibamba nenkolo yani yobuhedeni esegula engesanakiswa emanzini ayobhajadiswa abapristi baseRoma ngaleso sikhathi bathi lethana amanzi ngendishi basi bemcela ngayo ekhanda waqala kanjalo ukucela ekhanda inkolo yamanga nje bashilo ngaphambilini yaqala iRoman Catholic Church njengoba nokukhonza ngesonto kwaqala iRoman Catholic Church abakuphiki lokho encwadini zabo bayakuvuma bathi ithina esamisa usuku lokuqala lweviki esikhundleni sesabatha kaNkulunkulu andakhombhalo usigunyaza kwamasenze njalo angathandisekho lapho senamba zalana wathi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu inkosi wayala kuba inqola ime behlela emanzini bobabili
uPhilip nomthelwa wampapa lemthelo umuntu omnyama senamba zalo ikhona into ejabulisanga abantu abamnyama amen ngisekhona basala abantu abamnyama bayakholwa kanjani so siyabathola abantu abamnyama eBhayibheli so ke abantu abathi iBhayibheli into yabelungu eyeza izokhohlisa abantu abamnyama banamanga baningi abantu abamnyama eBhayibheli even noJesu umsindisi wethu uma efuna ukubulawa uHerod wabalekela kuphi indawo yabantu abanjani esindo esiphambano bemshaya ngasakwazi ukuvuka ubani akamthwalela isiphambano umuntu omnyama uSimoni wasekhu lisenamba salwana wampaphathisa amen kumele ukholwe bese uyabhajatiswa uyaphenduka umntwana akazazi zonke lezi zinto lisenamba salwana Izenzo 2 verse 37 to 38 sebekuzwa bahlabeka ezinhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siya kwenzenjani na uPetro waphendula wathi phenduka ilawo nalo apaphatiswe egameni likaJesu kukho ukuthethelela kwani phendu shiyani okubi ebenikwenza namukela uJesu njengenkosi nomsindisi senami na othi uJesu Christ uma senimamukele senimthanda niyagcina ini yakhe ukugcina kweni imiyalo kaJesu ade ningayigcini kusho kushiya ini isono ngoba isono kwephula eneni uthi lapha na uPetro phendukani kube lona lo apaphathiswe egameni likabani kukho kuthethelelwa kwani sithethelelwa izono uma sinjani sezishiya kusenamba zalwa after that bese uyabhasha senami na umntwana uyasazi isono bazalwa Roma 6 verse 1 to 8 ngakho siyakuthini na sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na umpaphathiso uyini na ngizama ukuchaza umpaphathiso manje ukuthi umpaphathiso uyini senamba zalwa number 1 umntwana omncane akabhaja umuntu kumele aphenduke umntwana omncane uyakwazi ukuphenduka senamba zalwa uyakwazi kahle hle okuhle nokubi umahluko phakathi kwakho kokubili kumele akhule qala senami na senamba zalwa and ubhajadisa ufakwa ngaphansi kwani uma umuntu engafakwanga ngaphansi kwamasi akabhajadi kumele ubhajadiswa na wafunda incwadi yabaseRoma isahluko 6 verse 1 to 8 ngakho siyakuthini na sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na khana kanye thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kusonana yakhumbula kasindizwe laba bathi phansi nani nomthetho phezulu nani nomusa senami na lithi iBhayibheli uma sesisindisiwe asikwazi ukuhlala esonweni ngoba sithembe ini umusa senamba zalana uthi verse 2 thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kusona amen senamba zalana nisakhona lapha na abantu abayovuka uma uJesu Kristu ebuya abantu abafele kubani abantu abafele kubani uKristu Jesu bangena emathuneni befele kubani but before uyongena ethuneni before ufe singcwabe 6 feet underground kunokufa kumele kwenzeke empilweni yakho kusabika senami lo muntu omdala kumele enzele wena ube isidalwa esinjani yifa esonweni senami na ungabe usahamba kuso kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathiselwa kuKristu Jesu sabhaphathiselwa kukho ukufa kwakhe amen sabhaphathiselwa kukho ukufa ngakho sembelwa kanye naye ukubhaphathiselwa kukho ukufa kwakhe ukuba njengalokhu uKristu wavuswa
kwabafileyo ngenkazimulo kayise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Uma sibhajadiswa nsena singena ethuneni lamanzi. Amen. Njengoba lo Jesu wangena ethuneni laqoshwe ethwa sibhabhatiselwa ekufeni kukabani. Angizwa bazalwane. And masiphuma lapha emanzini siphuma sidalwa ezinjani. Sena bazalwane. Siyakhona lapha na. Sena siyaphenduka. Bese edlangalaleni sifakaze ukuthi singabantu abaphendu umuntu omdala angcwatshwe ethuneni lani lamanzi. Nisenamba bazalwane. Nisekhona lapha na. Bese sihamba ekuphileni onjani okusha. Nisekhona lapha na. Nisenamba bazalwane. So ke amanzi ngesikhathi ubhajadiswa singcwaba umuntu onjani ungena ethu. Nisenamba bazalwane. Hamba nami ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphamba ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza emanzini singcwaba umuntu onjani omdala. Nisenamba bantwana bakaThixo. And uthi uJesu Kristu uma umuntu engazalwa ngamanzi akubona umbuso kaBaba. Kungenzeka ukuthi wakhonza emaromini noma eweseni njwana mamkhonza eweseni. Namanje ngisamcabanga ubaba uMbimbi eweseni. Wahlala ngami ubaba uMbimbi. Yazi ubaba uMbimbi wakhanga ngami. Ngakile msinga ngihamba nogogo engidonsa ngibunga amatshaletshe lapha nenyaweni. Ugogo wayengithanda. Sasiya naye njalo enkonzweni uEbenisi Mambatho eReka tsena. Ngingakayi eStedville. So ngihamba nami njalo masiya kuphela. Ngelanga sihambela ngazothi kuzokwenzeka angitshelwa nganatshelwa. Ngafaka nje ibhluku eliyelo elapheshiwe Samuel lapha yana isikhindi. Nsenami. Ngabona nje sesimiswe ngaphambili nezinye izingane ubaba uMbimbi ephethe ubhenseni waqala wachela ngamanzi ekhanda wayeselethe igama ngakuphumlana kuphela phumlana evukani engangilethwa abazali bami but wayeselethe igama lobuKristu ngokusho kwakhe wathi nguDennis. Sena wathi nguDennis. And I wonder ukuthi leyambuze yabo Dennis yonikholwa ngoba wathi mina leli igama lobuKristu. Sena wangicela ngamanzi kuphela. Wangicela ngamanzi kuphela. But hallelujah. Ngathi mase ngifundela ilizwi kaNkulunkulu ngabothi babuMbimbi wadlala ngami. Ngafisa ukwenza okaNkulunkulu. Nakulabo abazwile ilizwi kaNkulunkulu ngiyafisa babenze intando kaNkulunkulu ngoba uma ngingazalwanga ngamanzi angeke ubone umbuso kaNkulunkulu ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni. Kepha uma safa kanye naye uKristu siyakholwa futhi ukuthi siyakuphila kanye naye. Abesethu Kolose 2:12 nimpelwe kanye naye ngomphapha. Uma ngibhajadiswa nimpelwe nobani? NoKristu. Okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. uKristu wangena kangaka ethuneni. Wangena kangaka. Namhlanje sinendlela eziningi esingekho eBhayibhelini abantu abasebenzayo bethi babhabhadisa beqamba amanga. Abanye bakuthela ngomgqomo ngaphezulu. Abanye bangibhoze ngeflag nsena. Abanye bakuthele ngamanje abasengishilo. Kusekhona lapha na. Emathani siyakho nsena. Abanye bakuqulise ngathatha. Egameni kaYise egcwele, kwele ndodana egcwele, kwekaMoyingwele egcwele. ONkulunkulu bangaka bazalwane. Akayedwa uNkulunkulu. Uyedwa bani? Uthi Jesu Kristu babhadisa bizali lamagama akha uNkulunkulu onjani? Amagama amangaka. Acknowledge lamagama amathathu akha uNkulunkulu onjani? Nimbhabhadise egameni kaYise nele ndodana likaMoya onjani? Lento ayichazi ukuthi egameni kaYise egcwele, egameni lendodana egcwele, kwekaMoyingwele egcwele. Senami na? Senami even no Jesu wahambelwa kwabangangaki.
kanye sena mina bambhabhadisa lo muntu omukele uNkulunkulu oyedwa ubiza lamagama amathathu akha uNkulunkulu onjani abanye bamxolisa kasikhombisa umuntu kaNkulunkulu azaqhileka akhiphe namafinya kwale niselamba sabani isakhona lapha ukubhajadiswa ukumphelwa kanye nobani lethi iBhayibhelini impelo kanye naye ngumbhabhadiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo ngamandla kabani uthi uJesu Christ uma umuntu engazalwa ngamanzi angeke ubone umbuso kabani angizwa basala uma uJesu Christ evuswa kwabafileyo wavuswa ngamandla kabani wavuswa God's power was needed ngoba uJesu wayevuswa ekufeni okungavuki umuntu kuwo sena uJesu wafa kwesigaba ukufa kwesibili ukubhubha sena if uJesu Christ wasifela ukufa kokuqala lokho kufuwa yiselwa isidakwa umuntu ongcwele angcwatshwe 6 feet underground ngaba bangcwele abafi siyafa singcwatshwe ematsheketsheni ngoba uJesu akasifelanga kulokufa sena but uJesu Christ was prepared. That is why the Bible encwadini kaJohn 3:16 ngokuba uNkulunkulu athanda izwe kangakanani wasiwanikela ngendodana yakhe ezelwe ukuba nobani okholwa yiyo angabhubhi alithi iBhayibheli okholwa yiyo angafi lithi angabhubhi because uJesu wafuka ekufeni ongafuki mondawo nawe ngokuzalwa kabusha uzalwa ngomoya nangamanzi noma ufa uyovuka ekuvukeni okungavuki umuntu khona senamba zalwana sake impelo kanye naye ngompapa senamba ntana bakaThixo alelani bantwana bakaThixo ngithe mningi impaphathiso abanye bakubhosa ngeflag abanye bakuthele ngamanzi ekhanda bakusprinklishe ngamanzi senambe bakubhapha umuntu akusprinklishe sena omnye akuqolisa kangaki abanye baqolisa kanye sena mina abanye kasikho lesekhona lapha bazalwa but izwani iBhayibheli limpaphathiso omkakhe Efesu 4:5 yinye inkolo munye umpaphathiso maKristu ine iBhayibheli ehlala lana khona iBhayibheli ehlala nandi yani ngithe iSouth Africa inencwadi ebizwa kuthiwa iConstitution and bonke abahlali noma ama-citizens ase-South Africa alawula le ncwadi senami mangaka ama-constitutions ase-South Africa iyodwa senami na maKristu nani nineBhayibheli enjani nine-constitution enjani pho yini indaba nezinto ezingafani why lezi zinto ezingafani abanye bakuqinisa kasikhombisa abanye bakuchela abanye bakuphunyele ngebhakede ngaphezulu abanye bamgoza ngeflag abanye bakudweba isiphambano esiphongweni why lezi izinto ezingafani kodwa nibe neBhayibheli elilodwa and lithi le Bhayibheli elilodwa yinye inkosi yinye inkolo yinye ini uthi uJesu Kristu methuma abafundi bakhe uthi nibafundise ukugcina konke endinitshele ngesikhathi besakhuluma lokho uJesu ebatshele kona ibandla likaNkulunkulu lalanda ezindaweni ezahlukahlukene kuyibandla enjani elenza into enjani kwaze kwafika isikhathi lapho kwaba khona abantu abaqala ukufundisa izinto ezingekho eBhayibhelini yingakho namhlanje simabandla enza izinto ezahlukahlukene athi umuntu according to my church according to my pastor when it comes to God's things ayikho indaba ukuthi ngokuyibandla lakho ngokamfundisi wakho nathi iBhayibheli yinye inkosi yinye inkolo munye umphaphatiso
Mawungami phambi kwabantu. Uthi thina ngokwebandla lethu sibhabhathisa kanjeni senami la. Uma nibhabhathise kanje etho Jesu abhajathise kanje awubhajathisiwe. Awubhajathi akube indlela kaJesu okanye yekelo ya wasting your time. Usakhona? Yinye inkosi, yinye inkolo. Munye umpapa thiso senamba ntwana bakaThixo. Yinye inkosi, yinye inkolo, munye umpapa. Abesethu Luka 7 verse 29 to 30 yasekugcineni manje. Abantu bonke yebo nabathelisi sebezwile bamvuma uNkulunkulu babhabhadiswa ngombhabhadiso kaJohane. Kepha abaFarisi nezazimthetho balenza ize icebo likaNkulunkulu maqondana nabo bengabhabhadiswanga nguye senami balenza ini icebo likaBaba. Angaphathi kwenu abafisa ukwenza icebo likaNkulunkulu ize kube ngathi uJehova akakhulumanga ke ngibona izandla zabantu asinandaba lento eyishoyo. Ya abaphamisi amen. Isenamba zalwane. Seyaseceleni. Sithe ubhajadiswa ukumphelwa kanye nobani. Ukumphelwa kanye nobani bantabami bangaphambili. Ukumphelwa kanye nobani noChrist. Kwangeyona intombazana kwangumfana lo engizokhuluma ngayo weza lapha ndoda. Umfana ongaka wayeze ethendeni lalikhuluma ngalezi ndaba lisena ubaba wakhe wayengumfundisi echela abantu ngamanzi ekhanda ethi ababhabhathisi. Uma efika lo mfana exoxelisa uthi baba lento yenzayo yike eBhayibhelini. Uma umuntu ebhajadisa kumele aculise ngaphansi kwamanzi. Athi baba kuyafana. Noma ngamcela noma ngamculisa ubhajadisa wathi umfana no abafani. Ukucela lo bhabhathisa fana. Elethilizwi kaNkulunkulu ukubhabhathisa ukumphela umuntu umngcwabe ethuneni lamanzi. Njoba noJesu wangcwatshwa ethu. Wathi baba kuyafana. Wathi meqeda ukuthi kuyafana. Wesa imoto ibamba ama-brake akhe wathi akubaleka nje mfana. Wesa imoto ibamba ini? Ama-brake emgwaqweni. Kanti shayisa inja yakhe lo baba. Bayigama lakho. Lolio. Intombazane wena. Umfana. Oh umfana. Thena mina. Wathi baba wakhe landi hlala phansi mfana. Wathi baba wakhe landi. Waze lapho. Wakijima landini. Thatha lenja esifini. Uhamba uyoyi ngwaba nsena mina. Wayithwatha ulwandile inja wajikela ngalemva kwendlu engadini. Kwathi ngesikhashana esincanyana wabonakala eseyodlala wabuza ubaba hawu masiyanga abafana msoyingcwadi lothi yebo baba. Wadlula insukanyana lo baba weziphunga enukayo inja yayisibolile. Wayesezungeza yini lento enuka kangaka. Uma efika inja esiqumbile seyinempethu sisesokhulu. Ende lapha esiswini senja kwakunomhlabathi wawutheliwe. Bakunani? Hey, wasa lapha landini. Bakhisha emlandini. Ngithe ngcwaba lenja. Wena wenzani ngingcwabile baba? Hayibo. Wasa lapha iqotshiwe manje. Wathi ingcwatshiwe baba. Uyigcabe kanjani? Iqhele ngomhlabathi. Ubaba lokho wathi baba ucwiliswa emanzini kanye nokuchela ngamanzi ekhanda kuyafana. So nami ngicela akufani basalwane senami na. Akunjani? Akufani. AbaFarisi balenza ize icebo likaBaba. Le kaNkulunkulu. Lalelani bantwana bakaThixo. Uthi uJesu Kristu okholwayo abhaja okholwayo ezweni uningi okufundile kuleli thende. Amen. Wasiwafunda nangalo mbhabhadiso. Amen. Ake ngibone nje izandla zalaba bathi Nkosi siyafisa ukwesintando yakho. Uzokuthi mabuya ngamafu esulu nathi usithathe siye ekhaya ezulwini. Amen. Phakathi kwalaba abaphakamisile senamba zalwana kunalaba kade baqala benza lento senamba zalwana nabo abanye babo bayizwa ethendeni njengoba yila phakame bayeni. Nami yena kwakumfanyana efaka ibhuke namhlanje ladabukile kodwa sekwazi ukunderstand. Esethendele lasebhambayi senami
bakhona nabanye ngabafundisi wami bakhona nabanye phakathi kwenu abazizwa lezi ndaba njengani na eniqa labo benza isinqumo sokwenza intando kabani ufundisiwe ngamaqiniso kaNkulunkulu senami na ufundisiwe ngamaqiniso kabani umayile umfundisi mayile umtshela ukuthi leli sabatha esiya kulona senami bazalwane leli sabatha esiya kunenqwaba yabantu abazawubhajadiswa abaqhamuka emabandleni lawa kawaholayo senami na and nawe uyanikezelwa leli thuba sowuyalazi iqiniso uma nawe uthi angisasali nami ngifuna ukubhajadiswa usenami na leli thuba liyanikezelwa kubani kuwena senami uma uthi nami nginjani ngoba uthi uJesu Kristu ngiqinisile ngithi kuwena uma umuntu engazalwa ngamanzi akawuboni umbuso kabani kaNkulunkulu sekhona bazalwane sekhona bazalwane ake ngibone sifundile safunda ngemithetho kaNkulunkulu eyishumi safunda nangesabatha kaNkulunkulu safunda ngoJesu sifela isiphambano senamna endolo Jesu esethi uma ningithanda niyagcina izwi lami ake ngibone abantu abathi Jesu siyathanda siphe amandla okugcina izwi lami ngisenami na ngicela nibaphakame bame ngezinyawo phakamani ngezinyawo siphe amandla Jesu phakama ungabheka sethuze wakho phakama ume ngezinyawo uthi Jesu siphe amandla ngisenami na phakamani nimengani ngezinyawo ngisenami na phakamani nimengani nisaphakeme nila mshana phakamani nimengani phakathi kwalabo abantu abaphakeme bakhona akade bawazi lamaqiniso nisamile njalo ngenyawo amen bakhona akade bawazi lamaqiniso bawamukela abanye sebaze babhajadiswa ngalendlela bekufundiswa ngayo namhlanje senami na ngizocela labo nithembeke kuJesu ngoba uyanazi ngicela labo bahlale phansi akade bawezwa lamaqiniso kodwa laba abaqala ukwezwa lapha ethendeni konke bathi khona ukusho sikuzwile bame ngenyawo ngifuna ukuthandazela ngendlela ekhethekile phakamani ngezinyawo ningasabi uJesu uyanazi ningasabi phakamani ngezinyawo phakamani masuhlezi phansi ngephutha phakama mawuthi Jesu ngipha amandla nami ngiyafisa ukwenza lamaqiniso ngiyafisa ukuyenza intando yakho wakufela Jesu Kristu ngisize ngenze ini intando yakho phakama umekeza ungasabi ungabheki sethuze wakho lento iphathelene nawe usindiswe kabani lakho senami na ningasabi njengoba nime ngezinyawo bantu abami nani bothathe wethu ngicela nihambe niye lapha ngaphambili ngimkhulekele amen just ningahlali phansi masabi uthi uJesu namahloni nami ngiyaba namahloni ngaye phambi kwabani ukababa sezulwini hambani yena phana ngaphambili ningasabi hambani ngaphambili lonke bakhona sebehlezi phansi ngathi bempilo ungasabi phakama ume ngezinyawo uthi uJesu Kristu ungabi namahloni ngifuna nime lapha ngaphambili ngifuna ukumkhulekela phakamani nime ngezinyawo ningasabi umethi uSathane ehlala phansi suka ngenkani ngifuna uSathane anqabe namhlanje amen mfana wami uSathane ehlala phansi sukuma ngenkani Yesu na sukuma ngale amen ngiyathabaza sukuma ngenkani I know base amen natabana basekhona phathweni uSathane ngathi hlala ngathi mina lithi iBhayibheli uSathane siyomgqolozela egcineni ngaphambi kwabulawe ngisenami na siyomgqolozela sithi masimbona bese sithi nguye lo owanyakazisa umhlaba akangavuma ukuba iziboshwa zakhe zigoduke ngisenami na ngathi mina phakathi kwethu kunabantu uSathane akababiza ngezinja zakhe ubadedele beza lapha ngoba uyizinja zakhe akazithe uthi kubona noma ningashiyezwa kangakanani angeke ningilahle nina nisenami bakhona ababambile abangeza lapha ngoba engabethembi nisenami na ngoba engabethembi nisenami na and umkhulo wami namhlanje uthi ongene lapha usethenjwa sikaSathane
uyinja kaSathane ngifuna uphume kuleli thende uyimvu kaJesu Christ ukhona phakathi kwenu uSathane akathi hlala phansi uma ekhona uthi uJesu phakama njengamanje uze ngaphambili ukhulekelwe unikezelwe amandla okugcina intando kaNkulunkulu nathi sakhulekelwe woza ngaphambili before ngithandaze woza kuJesu noma maningi ungesabi sukuma ungesabi woza ngaphambili ngoba Jesu angena sholuto wofela thatha ungesabi woza ngaphambili nathi sesa kuJesu sasemandengenegi sa ugosiningela kutu Jesu amen no brother ungesabi yes uSathane usebenza kanjalo yes uSathane usebenza kanjalo ungesabi woza ngaphambili sonke sesa kuJesu sasemandengenegi sasesaba ugosini uthi Jesu uma nithanda ngiyaqina imithetho yawo uthi ngulemele siphambanweni angizange ngibe namahloni ngawe uma nawe namhlanje uthi Jesu lesihlangana ngiyawamukela njengenkosi nomsindisi wami ungasabi stand up usengaphambili ngifuna nqaphi uSathane woza angizuthandaza ungangezi ngaphambili I know uSathane yahlebela yazi awuyesaba usathi kuthiwa uthathekile stand up and come in front so angeke sholuto wofela thathe ngumsawakhe amen basalwana ngifuna ukuthandaza manje ngifuna ukuthandaza manje ukhona sala ngephutha phakathi kwenu ukhona sala ngephutha phakathi kwenu bantwana bakaThixo leli thende selizawuwa lezinkonzo sezizawuvala and manje ngahamba lapha angikholwa ngizaphinde ngibuye lizawusala noma yile umsebenzi wami mkhulu kabi amen njoba ngilapha angazi bangangilapha nini ngake ngabamba lezinkonzo just for a week ngani namadokodo bazalwane manikhumbula kahle so ngiyahamba manje asingobuya nini amen bengifisa uthi mangihamba anginazi amagama enu kodwa bengifisa uthi ngibe namagama enu ebhaliwe phansi ngiwadlale phambi kaNkulunkulu ngisenami la ngiwadlale phambi kwabani la ngikhona noma uthiwa uqhubekanga wezintando kaNkulunkulu ngukhulekela ngoba ngifuna ushe usenami la that is why Pastor Mayile that is why mfundisi Mayile lapha enamakhadi akawaphethe esandleni sakhe ngifuna ungibhalele igama lakho ngifuna ukuwachitha phambi kaJehova amen ngithi onke lamagama abhalwe lapha Jehova usezulwini alobe esiqathini zokuphila amen umfundisi noqosha ncedani nani mfundisi lokhuza masinyane qalani mfundisi asinaso isikhathi esanele ngicela ngibhale lo magama ngifuna ukuwachitha phambi kaNkulunkulu ngithi uNkulunkulu nikeza laba bantu amalokhuza busisa lamagama uwalobe incwadi nzani ngoba akwenele ukuthi abhale kulamakhadi ngisenami na bazalwane khiphana amabhotipoti noma engalahleka amapeni it doesn't matter amen azangaphambili mzalwane konke amapeni khona ngifuna konke amapeni okuqoqa amapeni apha abazalwane bephethe amapeni kuze bashe noma engaphambana akusho ukuthi ipeni yini kulegazi kaJesu amanye amnyama nobamnyama wekho kuva igazi kaJesu lalibo konke amapeni ngaphambili masinyana ngifuna abazalwane bangibhalele lamagama ngifuna ukuwachitha phambi kaNkulunkulu qala ngisho abafundisi bami abeze nabanye bancede masinyane ozayende uncedane nabo nawe mfundisi ngasami ngithathe lamakhadi ngasabalalisi ngifuna ukuwachitha phambi kaJehova noma selisePhantown la ngihlala khona amen ngaphambi ngilale ngifuna ukuwachitha phambi kabane yethi uNkulunkulu akawulobe amagama alabantwana bakho ngicela nina sikathandaza ngingahlali phansi sikathandaza akawulobe lamagama encwadini zani zophila
Abana sena sheshe basala. Asheshe basala. Asheshe basala. Asheshe basala. Asheshe basala. Ngifuna ukwachitha phambi kaNkulunkulu. Ayisokusho asathi ngabakhona bengangishuthela lesithombe. Naso isibeke phambi kaJehova. Ngikhulekele lokubuso phambi kwethu. Ukhona ongizela lo msebenzi lapha. Woza dadewethu ungasaba. Hallelujah. Even ngalesi sikhathi basekhona abantu abasha abasakhetha abantu. uJesu njengenkosi nani nomsindisi. Asibekhabelela thina abanye esabhala lamagama. Jesu, Jesu, amen. Jesu, oh Jesu, is amazi. Oh, Jesu, eputhe laphoza ngaphambili. Abajesu abekade basenza lesi sikole. Ithuba lisekhona hamba ngaphambili. Sa-oma ungisena. Jesu, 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 oh Jesu, oh Yesu amazi. Lapha abanye ngapha befuna amaphepha lapha ngabanikeza mfundisi. Lapha abanye ubaphi Yesa oh ngifuna ukuhamba nawo lamaphepha ngifuna ukuwachitha phambi kaNkulunkulu. Banike mfundisi lapha abanye lapha ngemuva. Amen. Jesu, oh Jem. Hallelujah. Yesu amazi. Amazi amila pabanye ubati. Yesu oma. Oh, to just smile now, my son, go. Yamana stoni gawe pangwe ngelosi sikababe soleni. Jesu, Jesu, amasi, amasi, amira, pamanye ubati, Yesu, oma. Amen. Ungasabi sababe. Jesu, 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 oh Jesu, hallelujah, Yesu amazi, amazi, amina, pamanye ubani, Yesu oma, uniswena. Jesu, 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 Jesu. Umekhona wasena pomephutha ephambili. Amazi, amazi amina, pamanye ubani, Yesu oma, uniswena. Jesu, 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 hallelujah, Yesu amazi, amazi, amina, pamanye. Wasana umeso, unakabasho. Jesu, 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 oh Jesu, hallelujah, Yesu amazi, amazi, amina, pamanye ubani, Yesu oma, uniswena. Jesu, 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 asala sebe. Jesu, hallelujah, Yesu amazi, pamanye ubani, hallelujah, uniswena.
Sise bantwana baNkulunkulu ngokuba nesibindi sokuza ngaphambili. Yithi Jesu sisize usiphe amandla okwenza intando yakho. Ngibonile nabanye lapha phansi. Amen. uNkulunkulu anibusise nani bantwana bakaThixo. Amen. uNkulunkulu nani uniphile amandla nihlezi phansi ukuthi noma singasumanga kodwa nathi amagama ethu awaloje encwadini zokuphila. Ngibonile loba amagama enu lamakhadi nihlezi lapho phansi. Amen. Amen. So ngendlela ekhethekile ukuze nani nisukume ningabi namahloni phakamani nonke kodwa umfundisi uNxasana uzawukhulekela nina enizawuphakama ngapha nonke eningaqala ukuyenza lento phamani nonke ayina labakade bayiqala abangiyazi nesaba ukuphakama phakamana nifana laba nonke phamani kanye nabazalwane phamani kanye nabo. Mfundisi uNxasana uzawukhulekela laba abaphakeme base babhala namagama abo kulamakhadi kuze siqhubeke nokubakhulekela ukuthi uNkulunkulu abapha amandla benze intando kaNkulunkulu. Amen. Bese ukhulekela lebandla ebamenini lamiseleli ithende ukuze lelizwi kaNkulunkulu lishunyayelwe. Amen. And nisamile bazalwane namhlanje lesibili. Amen. Nibe nesibindi sokufika emini ilanga likhanya ngesabatha edlule. Awu ngiyadabuka ngenibonanga bengizwele ulundi ngenxa yezwi kaNkulunkulu. Ngiyafisa this time ukuba nani intshumayelo yami yokugcina izaba ngo-11 o'clock. Senami emini izobe kuyintshumayelo okufanele lithende. Amen. Ngo-11 o'clock emini izobe ngishumayela intshumayelo okufanele lithende. Senami na ezobe iqondiswe kulabo bantwana bakaNkulunkulu. Senami na abazobe bemukele uJesu Kristu nezwi lakhe nemithetho yakhe for the first time. Begcina nesabatha for the first. Izani nonke ngobuningi benu and bantakuba mnandi. This time kuza idistrict yonke sesibabonile abaqhamuka eStenga. Amen. But ngizobe nibaningi ngaphezulu ngaphambili. Iy'tulo zobe zingaphandle kwaleli tent. Abanye behlezi ngaphakathi kwaleli tent. Senamna sobe sigcwele siminyene sihlabelela kumnandi. Amen. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngokudla ngokungasathi ngizama ukuncenga ngokudla cha. Ukudla sikulungisile nje ukuze ke ningalambi uma singakahlukani. Senami kodwa nje beshilo umfundisi Mayile ngobe kukhona kukuningi. I'm sure angeke kubonakale sekuyashisa manje bazalwane ningasiphakela ukudla sokumuncu nesu si fresh thina. Senami si fresh kubani uKristu sizelwe kanjani. So sifuna ukudla okumnandi okufresh onganuki nakancane. Amen. Thandaza mfundisi ulokhu uNxasana. Socela siphuthamise amakhanda mesenze uNkulunkulu. Nkosi Jesu siyakubonga ngakho konke osenzela kona mihla namalanga. Sikubonga Nkosi ngokusiphendulela nemikhuleko esuke singayikhulekanga.
Sikubonga Nkosi ngokuthi noma siyizoni sinje kodwa sasibona njalo sifanele ukubizwa ngabantwana bakho. Siyabonga Nkosi leli thuba, sibonga abantwana bakho Nkosi abakhulekile ukuthi leli tende libe impumelelo. Imikhuleko Nkosi yabo ukuthi leli tende libe impumelelo namhlanje Nkosi kuzuzeka imiphefumulo emisha. Siyazi ke Nkosi kuyajatshulwa ekhaya ezulwini ngesona esisodwa esiguqukayo. Asazi Nkosi ukuthi namhlanje ezulwini kwenzakalani mangabe kuma abantwana bakho abaningi kangaka phambili. Nkosi labantwana bakho benza isinqumo namhlanje sokukhetha njengenkosi nomsindisi. Sebezwile Nkosi bafunda ngakho konke. Okunye Nkosi bekukushe endlebeni zabo. Kukhona Nkosi abakhule ngakho okungafani naloko abakuzwile la etendeni. Kodwa batheme sebekuzwa lokho abakufundayo Nkosi bekuthathe eBhayibhelini lakho. Benze izinqumo zokusuka la kade bekhona bakhetha wena njengenkosi nomsindisi. Bakhetha Nkosi ngokukulandela nangokukhonza nangokwenza izinto ngendlela wena Nkosi ofisa ngazo. Namhlanje Nkosi ufundisa ngokubhabhadisa. Mhlambe Nkosi bami la phambili namhlanje sebeke Nkosi bathelwa ngamanzi kodwa namhlanje bazwile ukuthi umbhabhadiso wangempela ukuthi bangene emanzini bacwile ngokuphelele ukuze ezofa omdala bese yavuka omusha. Siyacela ke Nkosi ukuthi uma sebesenzile lesi sinqumo siyazi Nkosi ngasikhathi kujatshulwe ezulwini. Siyazi Nkosi ukuthi kunosathane nezindelo zakhe zomnyama abathukuthele Nkosi abaganunwa. Siyacela ke Nkosi ukuthi uvikele abantwana bakho ngokwenza lesi sinqumo namhlanje. Ngoba uma Nkosi kade bengaxabene nosathane namhlanje bayisuselile. Sicela ke Nkosi ubavikele Nkosi wonke amaqhinga kaSathane. Uzozama ngazo zonke indlela ukubaconvince ukuthi benze isinqumo esingalungile. Siyacela ke Nkosi ungabavikeli kuphela Nkosi kumaqhinga kaSathane ngaphandle. Sicela Nkosi uphinde ubavikele Nkosi nakuthini esingaphakathi. Ngoba Nkosi abazuwiswa noma balinge kuphela abantu abangaphandle. Abanye Nkosi bazophenduka bangene kuleli bandla beyitshethi beze ebandleni elilungile le-right. Bafike Nkosi kukhona abantu akade babhajadiswa kodwa bangayenzi intando yakho. Siyacela Nkosi ubavikele ngaphandle phinde ubavikele nangaphakathi. Ukuze Nkosi ekugcineni umuso wezulu ezobona. Lezi inqumo abazenze namhlanje Nkosi uSathane bajabule. Lezi inqumo abazenze namhlanje basazohlekwa abangani babo. Baze bayisola ukuthi bebenzani. Baqinise Nkosi bami kule ndawo bangasuki. Kunabantwana bakho ke Nkosi abangazanga ngaphambili. Kodwa Nkosi inhliziyo zabo ukwazi ukuyifunda behleli phansi ukuthi nabo Nkosi bayakhetha njengenkosi nomsindisi. Nabo uzungabashiyi ngaphandle. Ngoba nabo Nkosi bayakhetha njengenkosi nomsindisi. Busisa ke Nkosi nabo bonke abamile. Busise nalabo Nkosi abakhetha kudala bahamba bachezuke endleleni. Babusise nabo Nkosi. Ziningi izinto uSathane asilinga ngazo. Ziningi Nkosi indlela uSathane asiwisa ngazo. Kodwa sibonga Nkosi ukuthi sitheme sizwa ngaleli tende. Samisa Nkosi indawo bese ngabakuzo sakhetha ukuzokulalela ukukhulumisana nokuphila kwethu. Sicela Nkosi uma sesikuzwile bese kuba ukufakaza ukuthi sikuzwile ngendlela esizokwenza ngayo. Ibe ukufakaza ukuthi siwazwile amazwi akho. Thandazela Nkosi abefundisi bonke kade bekhona Nkosi throughout leli tende. Abaloke befike njalo siyakubonga Nkosi nabantwana bakho abadlulisa esigijini sakho. Sibonga Nkosi ngomfundisi uSibiya ombekile kule ndawo Nkosi wambeka for 3 weeks ukuthi ame konke akwenzayo kodwa Nkosi azoshumayela izwi lakho. Sibonga Nkosi ukuthi umgcinile wamupha Nkosi impilo ekuphileni kwakhe Nkosi kwakhona 3 weeks of his life ayidedicate kuwe nokuzuzela abantwana bakho embusweni wezulu. Cela umbusise ke Nkosi ubusise nomndeni wakhe. Ubusise Nkosi nenkomfa usayisebenzelayo. Noma ngabe kuthiwa yideserve ukusindiswa kodwa ngenxa yokukholwa kwakhe nokuyimisela kwakhe mabasinde nabo Nkosi. Sibonga wonke umuntu Nkosi owenza lento eyimpumelelo. Sibonga Nkosi abantwana bakho babeke kwi-PA system. Sibonga Nkosi akade besilungiselela ukuthi kufakwe leli tende. Abasilungiselela ukuthi kube namanzi Nkosi abantu abazokhuluma, abasiculiselayo, abazosiphekela nangesabatha. Abasilungisela ihlalo wonke umuntu Nkosi olulisandla ukuthi leli tende libe impumelelo. Cela ngasali Nkosi ngaphandle. Konke lokhu Nkosi sicela ngoba siyakwazi ukuthi sicele egameni leNkosi uJesu na kanjani wena baba uzosenzela. Ehlisa umoya engcwele Nkosi usigcine sohamba siya emakhaya. Silale kahle Nkosi usiphe ubuthongo obuhle bese siyabuya kusasa sizoqhubeka kule ndawo nokukudumisa nokukhonza njengenkosi nomsindisi. Busiseke Nkosi ekugcineni kwakho konke umfundisi wendawo.
okuyena Nkosi ohlale nekomiti lakho ukuhlela wonke lo msebenzi. Sicela umbusise Nkosi, ubusise nomndeni wakhe etravela Nkosi distance ende each and every day to make sure ukuthi umsebenzi wakho kule ndawo uyenzeke. Ubusise Nkosi nongaphezulu kwalokho akucelayo. Lo mthandazo wami ngoJesu inkosi yethu manje naphakade. Amen. Amen.